Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke ithinta idisk yakhona la eMzansi, indaba ke nje itrendayo, indaba ezisematheni ezenzeka lapha kumaqembu akwi-PSL. Before nje ngihlale kodabeni, cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. So la ngiphethe ke indaba ke ithinta umqeqeshwayo ke Kaizer Chiefs yena kuNazreddin Nabi olokhe ke trenda ngendaba yakhe obekuvelile ukuthi ke kungenzeka ke shiye lapha kumakhosi ekupheleni kwayo ke le season. Ngikhulumile ke mbukeli ngodaba kulithinta uNazreddin Nabi, ngenzeka ivideo ngihamba kuyochecka ngikhuluma ke ngendaba yakhe la aphendule khona ngalezi indaba ke belokho etrend ukuthi ke uyashiya ke lapha kwiKaizer Chiefs. Uvezile ukuthi ke uzoba khona ke kwiKaizer Chiefs ngesizini ezayo, kodwa kuzohlala under one condition, uma ke bemthengela labadlali akabafunayo. So la kuneyindaba ke ezintsha, indaba ke ingenile eyivezwe iDisk Times namanye amasource amaningi ahlukahlukile athembakele, baveza ukuthi ke uNazreddin Nabi iKaizer Chiefs isimbizele ke meeting ephuthumayo ukuba ke kuzodingidwa kukhulunywe ngalolu daba lakhe ngefuture yakhe kuyona ke iKaizer Chiefs. iDisk Times iveza ukuthi ke meeting yayo iKaizer Chiefs naye kuNazreddin Nabi izobeka ithinta lapha ikusasa lakhe kuNazreddin Nabi kuyona ke iKaizer Chiefs ngesizini ezayo, and futhi ke ithinte lapha indaba ke yokuthengwa kwabadlali laba abafunwa uNabi. Imeeting izoba kuloke leli viki esikulona, kuzobeke kukhulunywa ngendaba ke zokuthengwa kwabadlali nanezindaba ke nje eziningi ezahlukahlukene ezithinta ifuture yakhe kuNabi lapha kwiKaizer Chiefs. Yena kuNabi impela ukuvezile and uphumele ngokusobala ngenkathi ke semsakazweni izolo ushilo ukuthi ke uzohlala kwiKaizer Chiefs, ifike iKaizer Chiefs imthengela ke labadlali akabafunayo. So injalo ke mbukeli, izo ke lezi indaba ezisematheni, indaba ke nje etrendayo ezithinta yena ke umqeqeshi wamakhosi uNazreddin Nabi. Cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ngizophinda ke futhi ngibuye nezinye ke indaba ezisematheni ezithinta ke idisk yakhona la eMzansi. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.